ubuphelele media. Qiniselani we maqhawe oningesatshiswa ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha. Ngiyakhetha unyazo wezulu. Loguqile bangcwele phambi kwenu umfalo kaMkhabela ngapha emvutshini kodwa ngokuhlala ngila kaSomkhele ngaphansi kwethokozani tempele. Sihlangene ngendaba enkulu bangcwele indaba kaShembe. Bathi isikhako yisono kudla isikhathi ngizozama ukugijima bangcwele abaphethe amabhayibheli ngicela bengivulele kuJohane kwabancane wesibili iverse 15 ngizoshoma sekumele uyifunde. Bese ulungisa amaHebrew 10:24 ngezela ukugijima nazo. Sihlangene ngendaba enkulu bangcwele kaShembe. Ubaba omkhulu bangcwele wahlupheka akhalela ibandla ezofuna mina nawe. Siyesizwe baba mabekhuluma kuyikhumbuzo yababa omkhulu ukuthi baba omkhulu wahluphela kanjani bangcwele akhalela ibandla izofuna mina nawe. Bathi ngelinye ilanga bangcwele wathi baba omkhulu mayihamba nabantu ayihamba nabo twabalihamba lolu khala babelihamba bangcwele twabase behamba insimini yenye inyanga yayidumile twabase bekhala abantu bathi hawu unceke inkosi sesikhathele sicela ukuhlala phansi siphumule. Twawathi ubhombela kulungile bantu bami ngoba senikhathele ningaphumula twazabe seyihlala phansi iyeza sezulwini twabe seyiphuma lenyanga bangcwele iphethe isagila ibona abantu abahlele embileni wayo twayagijima le ndoda yathi mayifika yathi nihlalelene embileni wami mina niyabona ukuthi niyangidelela. Wakhuluma baba omkhulu wathi ha umuntu kaNkuluNkulu hawu siyaxolisa bese bekhathele laba bantu twayathatha isagila le ndoda yathi yamshaya baba omkhulu bese yavala ngesandla sase siyaqonda isandla sale ndoda. Twabuza baba omkhulu wathi badedele ungishayelani na twayathula le ndoda yathi suka namhlanje badedele ngiyaqalekisa nenzalo yakho ngeke ukuphinde sibonane nawe kuleli nakuleli elizayo. Yabe seyibiza inkosazana indlamhla kaMayisa yathi inkosazana yami ibhala kuleli tshe kuthi waqala izitha wathinta unakane webadedele ngabe uyocisha ngani. Saqala kanjalo sosihlabelele bangcwele. Twawathi makushona ilanga yathi mayisuka ingane ngabadedele zithi ziyolanda inkomo entabeni twaqhamuka isiphepho esikhulu bangcwele esawuphephula umuzwa lenyanga ubadedele okuthwala namhlanje yazi ukuthi yashona phi ngoba yayifuna ukulwa noShembe. Lo Shembe simlanda amaNazaretha uNkulunkulu. Sengathi ngekhathi zonke bangcwele singaze sathi uShembe uNkulunkulu ngonyaka ophelile bangcwele sisuke eMpuza kade ubaba ezomukela imoto eMpuza uthi uShembe masesamba uthi nihambe kahle ngoba umgwaqo omubi nifike ehleleni niphephile. Sasuka bangcwele uShembe umabona kude amaNazaretha. Sasuka bangcwele sasibheke ehleni ngangihamba lo umshumayelo ayidrive imoto yangaphakathi sahamba bangcwele masifika sesidlule othuke ubhekelena iyani imvula iyakhemezela kunezimpungu sekumnyama phansi awusaboni.
Sathi mase Sofia ngasotsho ngathi bangcwele ngathi ngashaya kancane isithongwane mangithi ngiyaphaphama ngiyayizwa imoto uthi ayisahamba emgwaqeni mangithi ngiyaqalaza imoto isihamba eceleni bangcwele uyibambile umshumayeli ngapha ngayibona bangcwele ibheke emgodini ngakhalala ngamuva khona indoda yayingemuva ngayizimemeza uShembe nami ngangikhala ngoShembe ngayibona imoto iyongena emgodini bangcwele yathi mayingena bangcwele emgodini kuhle umuntu oshaya isibhakela khona into yaqhamuka ngaphansi yayishaya imoto bangcwele yagcuma yagagazela eceleni komgwaqo yabuya bhampa yabuya eceleni komgwaqo waseyibamba lo mshumayeli ngasahlala isikhathi bangcwele sijule esimanzi sithethe ngathi mayiqeda uthi umshumayeli awethe empala kaMkhabela ubhekele insizwe la ngemuva ukuthi kuyinjani ngathi mangehla mangisivula isitapha lensizwa yayihlele eChayini bangcwele kodwa ngathi mangivula isitapha ileli iqondile icha ihlele eqolo ngasivula isitapha ngayithinta lensizwa ngayimemeza ngegama yangasabela ngayimemeza ngegama yangasabela ngayimemeza yangasabela ngana ngiyithinta nginyakazisa yanyakaza kwabe sekuqhamuka ibreakdown mayifika iyabuza lo muntu obreakdown uthi iphi imoto engene lapha emgodini ngithi mina hayi ayikho imoto engene emgodini uthi hayi siyibonile kumakhamera ikhona imoto ephoseke lapha ngithi mina hayi ayingenanga imoto emgodini uShembe uyikhiphile lapho sifaka iMnazaretha bangcwele amen yabo yengube sigqokile yonqoba maNazaretha uthi le ndoda ayikulungile lihambe kahle ningamyeki lo uNkulunkulu wenu unyazi uNkulunkulu bangcwele January lo sengizohlala phansi ngumsingwazama bangihlale phansi kufona omunye umama uthi Mkhabela siza ngithi mina kwenze njani uthi la ngakithi ingane kaSisi ihambe nezingane ziyobhuda emfuleni empolozi zathi mayifika yaphoseka ingane mayijika lezi ezimbili ziyobika ekhaya kuthi sewongela ingane seyiphoseka emanzini bathi abazali balengane hayi seyifuna ingane ejibekelana isho nisephi uthi ziphumile ngejubane ezingane nazo zabheka empolozi uthi kodwa manje ayitholakala lezi ingane lokhu ihamba izolo ngabe sengivuka kanjalo ekhelana ngaye kumfundisi umdlalo waseshowe engakutshela le ndaba engiyishoyo mangifika kuye ngiyaguqa ngithi ngisiza mfundisi sekwenze ku1 no2 no3 uthi ha kanti ngumfundisi wabantu abagula hamba kwabangakini eMatuba ngithi ngiyacela umfundisi wenkosi wathi kulungile ukuzolanda impendulo wahamba bangcwele umfundisi uthi mayingena ngaphakathi uyabika onyazini uthi wabika enkosazaneni yabe seyingena ngaphakathi uthi yaphuma into esezulini isithethe inolaka ithi mina ngikhathele yini umfundisi lokho nizobika ayigadwangani ingane hamba utshela umndeni walezo ngane ugudla umfulwa ingane uzoyithola suyikhiphile umfula ngezansi wathi mayisho njalo mayibuya umfundisi mangithi ngiyasuka ngiyakuye uyafona lo mama uthi Mkhabela kwenzakalani ngithi mina uthi umfundisi ubaba uthi okay siyabheka uyalibuyisa ucingo uthi Mkhabela sayitholakela ingane zontathu sezingaphandle kwamanzi impolo zisiyikhiphile njalo sizokwazi bangcwele ukuthi umuntu mayingena emanzini uyaphela u3 days no 5 days kodwa lezi ngesithathe ethethelana nto ikhiphe emanzini funda baba Ningalithandi ithi lencwadi maNazaretha ngikhuluma nabantu abasha ithi ningathandi izwe into ehlupha emhlabeni abantu abasha sesithanda izinto zomhlaba manje sesikhohliwe uShembe ithi lencwadi umuntu omusho ungathandi izwe nezinto ezisezweni ithi nezinto ezisezweni wakhala ukuhleze ekhala uNkulunkulu ethi maNazaretha niye uFacebook noWhatsApp kodwa sibhizi siya Facebook siya WhatsApp ngabe sidalela uShembe yini bangcwele noma uNkulunkulu wakho omlalelayo wenza ukuthi uFacebook WhatsApp ethi uShembe kuyeke waza baba uma umuntu ethanda umuntu ethandizwe kunezinto ekuthiwa ingenziwa kuleli ibandla kodwa siyazenza uthi uShembe inkosana kuleli ibandla ihamba ngomthetho iyochawula kodwa sibhizi siyayikhohlisa lezi ngane zabantu kuthiwa wathi ungalozi indima weyiwani inkosazana kuleli ibandla mina nangu esibonana le nakuleli ezayo engabe makhosana siyobonana noShembe ngomhla uphela basikhohlisa lezi ngane waza baba uma umuntu ethanda ithi uma umuntu ethandizwe makhosazane akufanele uthandizwe ungaruthi umlomo lapha esikoleni behlaza njengentulo kodwa uyinkosazane usiyayiphi iphethini bazothina abantu woza baba uthando lukaThixo ithi uma umuntu ethandizwe uma uthanda lezi zinto athi uNkulunkulu asiyeke wena uzenza futhi wena uthandizwe uthando lukaThixo njani alukho kuye Hebrews 10:24 ithi uma umuntu ethandizwe nezinto ezisezweni uthando lukaThixo alukho kuye Hebrews 10:24 aqondane ithi le ncwadi umuntu omusha mina nawe asiqondane ake siqondane sibhekane manje kuze kube njani ukuze sivuselelane ukuthi hayi umuntu kaNkulunkulu ayihambi le ndlela mfana kaManqele ungathi mawubona enye ingane ezisebhedayo bese ukhuluma ngayo ngalena mawuyikho hamba umqondo umtshele uthi ayihambi le ndlela musuku umkhuluma phela qondanani nivuselane ngoba ngamanazana izingane zomuntu oyedwa woza baba
Singaye hayi ukuhlangana uyayeqa asiqondane ithi asiqondane kuzozivuselelane ukuthanda nokwenza ukuthanda nokwenza okulungileyo kunzima kwezinto elungile bancwele kodwa kuyasivuselelane kuthi uma uyinazarethu uhamba kanjani igama likaShembe lingathukwa ngoba ngezinto ebhedayo ngekuthumpala kamkhabe kuthiwa bukani usho uShembe wenzani igama likaShembe lithuka kangaka ko Facebook nako TikTok lenziwa yithi bancwele akusuka uShembe engene TikTok ungena thina amanazarethu esithi sithanda unyazi lenhlamvu uShembe athuka ngayo usuyigeza ngani boss kepha asiyalane ithi kodwa kepha sithelele kakhulu umthetho waleli bandla umuntu wenze ebheda uyamyala umhlebi ithi incwadi izinto ezisithuba Jehova uyazenza akamfuni uNkulunkulu umuntu ohlebayo nozindayo awumhlebe umuntu uyamqonda uthi ayihambi le ndlela mayingakwenzi lokho okwakhe namajazi akho oza wagijima ngihlale phansi kepha siyalane kakhulu ithi kodwa kepha sithelele kakhulu lokhu nibona lokhu nibona usuku liyosondela iyagawula izembe bancwele ligawula omdala ligawula omncane kuyahanjwa manje akusekho uze ube mdala qala manje ulungisa indaba yakho noShembe ukuze makufika leli yasukwazi kuya noNkulunkulu ngale kwenzayo inkosi buseni kuzwini Nkosi yami ngelithemba lami sengikuqe phambi ngiyamkhetha uNkulunkulu omhle wasebuhleni bamaNazaretha lo guqile umfana wakaMdladla lapha eMatuba emzini wasethulubuko eThempele amen uthi ubaba uNcobe ngokugcina isukunye sebengayimisela ngokuthi ngingase bengifisa ukulalela nje kodwa insizwa kaManqele ithathe yakhuluma ngento engiyidinga kakhulu kulomzuzu ithathe yathi uNkulunkulu izinto mayezenza unohlelo lwakhe ukuza kwethu phakathi kwalomuzi waseMpumalanga kukhona isisuke sikulandile ngelozini yaseMpumalanga manje uthathe wakhuluma ngomsebenzi kanti yona into engiyidinga kakhulu angiyazi inhlanhla ngizuze namhlanje kodwa ngiyazincengela kuShembe ukuthi ngiyothola umsebenzi amen akusikhathi esingakanani ungiphelele izolo ngolesihlanu uShembe mina ngiyamthemba ngiyafisa futhi ukuthi izinsizwa zakithi yona le mali esiyidingayo ingasenzi silidelele isonto le mali esiyidingayo ingenzi sidelela amakhaya le mali esiyidingayo ayingasenzi sixove isonto ngoba silalela kangcono basinemali ngoba ngikhumbula ngisasebenza ePortshepstone ezivele ngangiye ngisabathe kulela thempeli lasezivele kwakhulunywa indaba
kuthiwa kwakukhona ubaba kuleli bandla ngesikhathi senkosi ilanga owayiguqa njalo kushembe ethi ucela ukuvula isitolo ufuna ukuba nesitolo. Kuthiwa inkosi ayivele ithi inkosi kubusise. Abone ukuhamba isikhathi amandla waqoqeka lesi sitolo abuyele enkosini ethi baba bengifisa ukuvula isitolo ngifuna ukuyisebenza. Ithi nje inkosi imbusise. Kuhamba isikhathi azobuyela enkosini ethi inkosi namanje isitolo sakheki. Namanje isitolo asivuleki. Kuthiwa inkosi yathi inkosi kubusise. Kwaya sakheka isitolo. Kwa-odeka isitolo. Bafika abantu bazothenga. Wayeshiya isitolo ezesabatheni kwaya wancipha esabatheni esengene kwelasekuseni emini akekho yo-order. Kwahamba isikhathi yabona engasabonakala le ndoda esontweni isibanjwe isitolo. Le mali esiyifunayo ingasenzi isitelo ushembe ngelinye la. Sizwe zakithi selikhunywe kakhulu ivangeli. Sihlonipha amakhosazane namakhosazana sihloniphe. Sihlonipha abazali bethu ngoba ngokona kwethu sikhipha abazali bethu abahamba emhlabeni ushembe ezulwini. Nalabo abakhona sibathwesa inkinga ngoba uma behamba emhlabeni bowubuza emndenini ukuthi ushiye kanjani. Methi uyabheka emuva sekuxaluza noma uba. Ngoba ngelinye ilanga khona kulomuzi wasesivele senzohlala phansi. Kunensizwa yakandlovu eyangibuka ngathi ingazi iminyaka kodwa ingazi ngangiqala nafuna ukuyibona. Ithi hawu imbamba ngesandla ethi unjani mfowethu? Konje ubani sibonga singiyayitshela ukuthi ngomdlali. Ivele isukuyingitshele ngendaba kaShembe. Ithi hey ngomunye unyaka iyawusho unyaka sengolibele. Ithi emzini wasebuhleni kwathi ngelinye ilanga sihamba nje emagcekeni asebuhleni sengibona inkosazana enhle sengiyibamba ngesandla ngithi ngokabani yasho asithi ngiyafisa ngathi ungangigana uyogana ekhaya. Into enhle leyo bancwele. Kodwa iplatform oyenza kuyo ngoJuly suke siyosonta. Ayihubhana nentombi. Uzile inyanga yonke uzilela ukuyohubhana nentombi esontweni. Ungebuya uze emakhaya. Ebese uyisingela ke uyinavigate uthola ukuthi ingiyapi yakabani iphila nobani uwenze ngokomthetho kodwa athi uphazamise esontweni. Ethi wathi mayibamba ngesandla athi ngiyafisa ukuthi ngathi ungagana ekhaya. Uthi wathi ngelinye ilanga eyonikela enkosini uthi kwaphela nje iminyaka. Lenkosazane wayigcina ngalelo langa eyibambe ngesandla. Uthi kwaphela iminyaka uthi ngelinye ilanga ethi yonikela enkosini ilayini babebathathu kwamakhosazane kube omama kube inhlalisuthi. Uthi wathi mayesezofika enkosini kwanikela omunye umama ngapha eceleni sekuyithuba lomunye umama lo makoti usemusha uyanikela uyakhala kubaba uthi indoda iyamhlupha. Ngiyaxolisa ukufika kulo ndawo kodwa khona la ngiyakhona. Usebikela ubaba ukuthi indoda iyamhlupha. Useyabuza ke ubaba ukuthi le ndoda oyiganele yakho yini? Uthi yebo baba ehambi. Uthi iphi? Ithi baba ngiyishiye ekhaya. Ngithi ngizonikela enkosini ngoba akuhambi kahle ekhaya. Isithi inkosi lo muntu omganile khona lapho unyazini bafowethu. Ithi lo muntu omganile akuyena owakho. Wena owakho umuntu ofanele ugane naye nangu. Ikhomba lensizwa sebeqondene kanje bezonikela. Ithi nangu umuntu wathembisana naye uthi uyafisa ukuthi umgane. Lezi ithembiso bafethu siyithembisa amakhosazane siyifeza nini? Kanjani futhi? Inkosi busise next week. Ukuphakama kwami kube kuhle kwabayingcwele. Bese ngithi ngiyanqaba kumshumayelo wenkosi uthi cha angibingelele nje izwe lilodwa. Nami ngiyokwenza njalo ke izwi loba lide ngempela ngoba isikhathi kunabafowethu abasuka endaweni eqhelile.
sibonga amazwi lamafazi ezulu esenisiphe wona amnandi kangaka. Sikhona nje ayasakha nathi ayasiqinisa. Ngoba uma umntwana lapha ekhaya uhlezi ukhulu usuku nosuku. Ke kusukuma impunga endala uyizwe ithe na ewu makuthuisile kwinkonzo ithi ngiyumntwana omncane. Bese ubheka ukuthi lo muntu njobe seno 70 sayibiza ngengane encane. Futhi la ekhaya kukhulwa ngempela. Ngingumlandeli Hlabelelo 22 verse elilodwa 2:22. Umlandeli wakho ke nomo ya oyi uyingcwele ngingo umlandeli wakho ke oyoyi Pangosi Cositi Ziose Etu Obuli Deja Izila Izila Pangosi Intisiosi Auseto Ogu Zwa Iswi Incwadi Nehemiah 10 verse 29 kuya ku-30. Ngizofunda lona bese ngihlala phansi ngeke ngisasho lutho. Nehemiah 10 verse 29 verse kuya ku-30. Lapha ekhaya ke bantwana benkosi mawukhetha inkosi umNazaretha abantu bakini banamathela kuwe ngoba wena usuyinazaretha. Qhubeka baba. Bangena esifungweni nasesivumalanweni ukuba bahambe emthethweni kaThixo. Mawusuyinazaretha lapha ekhaya wathatha isivumelwano sokuthi wena usuyinazaretha. Kuneyimiso nezivumelwano kaShembe kumele uhambe ngazo. Abantwana benkosi sebekhulumile kakhulu ngesanda kakhulu. Amazwi asebawashilo makhulu. Qhubeka baba. Nokugcina nokwenza njengemiyalo yonke kaJehova uThixo wethu. Uma singasenzi unyaze lisitshela khona sokwenza ukaba. Qhubeka baba. Nezimiso zakhe nemisebenzi nezimemezelo zakhe ukuba singaniki izintombi zethu abantu bezwe. Uthi kuShembe lezi ingane uyinikeze thina. Uthi uShembe lezi ingane emakhosana uyinikeze bani? Thina. Ithini incwadi ba? Singathathela abafana bethu izintombi zabo. Ungathi moya inhlasulo lapha ekhaya uhambe uyothatha intombi engakholwa uShembe wesinikile amantombazana. Qhubeka baba. Noma abantu bezwe beletha impahla nokudla ngesabatha befuna ukuthengisa ngakho. Mangaka amaNazaretha adayisa ngesabatha.
sithi sonta lapha ebuhleni uyabona amatafula aseyenyakaza ithini incwadi wawungiphindela noma abantu bezwe beletha impahla nokudla ngesabatha befuna ukuthengisa ngakho ukuba singakuthengi ngesabatha nangosuku oluyingcwele siyeke unyaka wesikhombisa singamlaleli umuntu ngecala Nkosi busisene kuzwile ngiyabonga baba Ubuphelele Media.